impilo zethu sizisondeza kuwena mawethu ngegama likaNkosi kaJesu wasebenza in Jesus name. Amen. Again, we're going to leave our second of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Bengizothuma mangihlabelele kodwa ngifuna nje umuntu omncane. Hayi omkhulu nedwa omncane nje. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kunomhlabelelo omunye othi uyalalela. Kwangathi ungamhlabelela wona lo othi uyalalela. Jesus. Uyalalela. My God. So my God. Yes, Lord. Lord, my Simon, sing we are. Izandla egameni likaJesu ngiyambingelela njalo ngimshaya izandla ngiyambingelela. Hallelujah. Jesus ake ngithathe kahle ngimbingelele kanjalo. Amen. Bese ngibingelela the man of the house nomama wakhe uPastor Zibonele. Hallelujah. Is my friend, is my mentor, is my everything. Hallelujah. Egameni likaJesu. Amen.
bese ngibingelela abafundisi bonke abakhona from Kamhlanga, amen. Inceku zonke ezikhona, inceku zonke ezibuye evale egameni likaJesu, amen. Zonke inceku zikaJehova ezikhona, haleluya. Ngizibingelela Nkosi yami, my Jesus, ngokubathanda enkosini, amen. My Jesus, nawe ke futhi nabaprofeti kunabavangelist ngaphakathi bonke abakhona, ngiyababingelela ngokuthandwa inkosi, haleluya, haleluya. Namhlanje siyayiqedelela bathandekayo, haleluya. My Jesus, siyayiqedelela namhlanje, amen. Whose son is this? Namhlanje iyapheleliswa, haleluya. My Jesus, ngamagama kunama-crown azotholwa, haleluya. Jesus, wabantu nabagijima i-race kunezinto abazitholayo ekugcineni. Hallelujah. Zegaba. Unamazwi wathintini. Sometimes ngizwa ngathi kuya imisikolo kwabanye. Uthi labantwana bahleka nobaba. And usethendeni lakhe. Imisikolo ngiyazi imisikolo. Mina ngizwa njengani. Angizwa njengani. Nomuntu neblock lakhe njengoba kunama blocks. Ukwelakhe iblock. Ithende lakhe ukwelakhe. Uyakhumula ubandulu usidakwe ukwelakhe. Iphelele le ntshumayela ngazaza abantu. Ukwelakhe lo muntu. Akekho ngimilakho kodwa ukwelakhe. Hayibo. Angazi manje ngizongizwa namhlanje. Ngifuna ukukhuluma nebandla, ngifundisa sayifuni vese. Kodwa ngifuna ukukhuluma nebandla namhlanje. Ngoba yona le ntshumayela iphelele. Kodwa ifuna abantu abazohlala nayo. Ngifuna abantu abazoyi-understand. Ngifuna abantu abazongena bayizwisise ukuthi yini into uJehova ayifuna ebandleni lakhe. Abasiza nazonke izinto azosula uJehova, Pastor Zibonele. Kodwa kunento uJehova ayifuna ebandleni lakhe. Nomuntu usegumbini lakhe ungunu usidakele. My Jesus. Hayibo. Hallelujah. Akakithi mina ngikhuluma nebandla. Nanoma yini into amayenza umfundisi. Akusimsebenzi webandla ukuthi kimjaji. Baba, yake mama. Umsebenzi webandla ukukhuluma umfundisi ukuthi bakuvale. Awenzi show off engaka Jehova uma inamaphutha. Abantu umfundisi nabenza iphutha bathola ithuba lokuthi bazibonakalise ukuthi they can do better. And it's not better things. Angeke kwenzeka ngcono ngoba sempini nasila. Sometimes sikubiza ukuthi sithuke sinezwanga lutho. Ngenxa yakho. Wesikhathi sesiwe nezimpi zakho. Wena ungakhona ukuzilwa, zilwa yithi. Singene emadlazweni ngempi yakho. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje egameni likaJesu, amen. Sinindele sana le daughters. Namhlanje abazokuma balimele ibandla. Abazothi umfundisi akayiphansi mina ngisekhona. Mina ngiyayizwisisa namhlanje lenkonzo ekhona. Amen mathandeka. My Jesus. Ukuzokondenwa abantu. Asikije masinyana. Uzokondenwa abantu. Hey, noma shumela ngakanani Pastor Paul. Angeke ube phezulu komfundisi. Yes. Noma ngizibona shumela ngakanani. Yes. Noma ungazuba educated kangakanani usikhuluma isilungu sakho angeke ube phezulu kaJehova. Yeah. Amen. Ngifuna ukukwayisa lento encane. Noma mhlawumbe kungenzeka ukuthi
my God, ezinye izinto angaziboni uJehova uvuse wena njenge oh my God njengeso lakhe uthusise yena eyintweni uzabona izinto hayi angeke usalizwa manje bambani bazalwane ngiyadlula ngiyahamba lithi ngewasa ngilifuna lithi oh my God my Jesus lithi nalesikhathi uSamson bamkhipha amehlo laleni hey take me to the pillar. Take me to the pillar. What this morning, see? I am this Bible. I was Sunday daughters. I was so full. I got to my mama. Hallelujah. I'm mixed to the pillar. Kunento yodwa eyenze bambona sebamkhipha amehlo basiyela ukuthi amandla wasekho kanti yena bekadiza khona ethana ezulu izulu lamtshela ukuthi right on my son amandla kuyena kodwa into engayenza yini wathi mfana watshela umfana omncane wathi mfana ngicela ungibone kamehlo wakho ngicela ungibone kamehlo wakho kwesikhatshana ngibona kamehlo wakho umsethekile ngibona kamehlo wakho ngiyakuzwa wathanda oh my God ngoba amehlo ngaba bekenjani bekasafiphela kodwa ukuthi mfana omncane ngamehlo kasabona far away ngibona kamehlo ngisondele kwaphili angeke ubizwe namhlanje uzobizwa kusasa haleluya lithi uEli sekafiphela amehlo lithi uEli wafika isikhathi lamehlo afiphala khona bekafiphela amehlo kwabiza ukuthi Jehova akhulume emfaneni athi Samuel haleluya my Jesus wabe kuyisikhathi sokuthi avuse uSamuel ngoba amehlo kaEli kanjani bekasafiphela sidinga abasha abazofana nenkosi abangeke basuke egqobeni ngababa angazibangisa abantu abasha noma ungafunda ngani nobele degree awusemkhulu phezulu kwababa ukukhulekele imihla yonke into oyitholayo encane nencane oyitholayo ungenxa yakhe noma ngahamba ngeenyawo impilo yakhe yonke wena udrive iLand Rover leyo Land Rover ibuya lapha wena uzona soshaki uhlala mnandi ucabanga uJokwito zonke lezi zinto zibuya lapha that man uhlalele wena ekhoneni asambe masinyana ngizosiza abantu abasha ngoba kumele balalele ukuthi ubani wabizayo ngiyayithanda lezo lo mfana uthi nakabizo abizwe akayi komunye umuntu uyakubazi manje wena wabizwa uphumela ngaphandle wabizwa wena sokuphumela ngaphandle hayi ngisho ukuthi nathi waze wakwazi ukushumayela sokuphumela ngaphandle nathi kwaphenduka umuntu oyedwa sokuphumela ngaphandle siyawabonile ama-era enzeka phakathi emabandleni nakaqala umfundisi emuva phuma out uconvince abanye ukuthi uba kwethu sophelelwa ngumoya kanti kube yile sikhathi sokuthi boleka ubaba wakho umbono noma mboleka amehlo akho ukuze akhona ukubona imbono wawungeke wakwenza lokho ungasowubona ukuthi uma mruthi uphela umbono bese wena umbone kamehlo akhona ukubona lezi zinto wena ozibonayo afane nokhozi naye haleluya siyaordaina abathandekayo sisenkonzweni ye-ordination namhlanje ngishiyo masinyane uye lapha Acts chapter 6
Izenzo omoya angifundele Isaya masinyane. Isaya chapter 10. Chapter 11. Ngiyadlula bathandeka ngishumele ngiyadlula. Lethi nje ngifuna ukusiza ibandla. Size labazoordainwa namhlanje. Kuthi nokungakwazi ukushumayela mntanami. Your father is your father. Izenzo chapter 6. Yes. Verse 11. Hey. What man call number 1? Verse number 1. Izenzo. Kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda kwavela ukhonona kubaJuda abakhuluma isiGreki ngamaHebheru ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa ekwabeleni kwemihla ngemihla. Abashumi 2 basebebiza ibandla labafundi bathi akukuhle ukuba thina sizwe kaNkulunkulu. Ubambe lena. Usebandleni. Akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu. Yela phezulu, evesini ngaphezulu. Abayishumi 2. Oh my God. Basebebiza ibandla. Abafundi bakaJesu. 12 apostles. Hallelujah. Basebabiza yini? Ibandla. Babiza yini? Ibandla. Ngoba uma sebabiza ibandla kunomonakalo khona. Kunento abayibonayo engasilandi. Ayangizwa ibandla. Ngiyangizwa ngizokhuluma ngabayishumi 2. Angikhulumi ngekomiti. Ikomiti yamosha ibandla. Nkosi yami. Mfundisi umsapho manje. Jesus. My God, my Jesus. Hallelujah. Amen. Bazalwane ngizangahle ikomiti ibandla iyalimosha. Kahle ikomiti ibandla likaKristu ayifuneki. Ngoba ikomiti ingena enyameni. Yenza into zinyama. Wathi mntana msizofunda. Ngifuna ukudlula masinyane nje kukomiti. Lithi abafundi abayishumi 2. Amagama abantu abahamba ngezinto zikamoya. Abangena enyameni. Angeke nginiswe isikole. Kancane kodwa ngithi nqanqabe ngibiza umbuzo kumfundisi wami kwaje. Hallelujah. Angiyisebenzisa ikomiti ebandleni. Why ingayisebenzisi ngoba iba senyameni too much. Funda sana. Ngizokusiza mina. Funda. Akukuhle ukuba thina sizwe kaNkulunkulu. Sikhonze ematafuleni. Babani bathandeka. Ngamanye amagama lithi Nkosi abayishumi 2. My Jesus. Ilabantu abahamba ngezwi likaNkulunkulu. Abahambi ngezinto zenyama. Kodwa bahamba ngezwi likaNkulunkulu. Amagama ahlala ba-connected emoyeni. Ngiyangizwa bathandeka. Bahlala ba-connected ey'ntweni zikaJehova. Abayiseki into yenyama. Abayikhulumi into yenyama. Funda uhamba. Kunani-ke phakathi kwenu bazalwane. Jesus. Amadoda ayisikhombisa. Anodumo oluhle. Agcwele umoya nokuhlakazwa. Balelani bathandeka imfihlakalo la. Funani 7 amadoda ayisikhombisa. Ngamanye amagama amadoda aphelele angashoni. The complete man. Abaphelele abangashoni. Abawu7 abaphelele abangashoni. Sinabantu abashodayo lapha. Sinabantu abashodayo ngaphandle. My God, my Jesus. Ujehova umsaphi mama. Afuna ukukontrola ibandla, angakhona ukukontrola ekhaya. Afuna ukubusa ebandleni, ekhaya afuna ukukontrola. Nangizwa bathandana. Amen. Baba likhaya muso. Uza nafuso control. Abangaphelele lo. Yeah. Kodwa thina amadoda aphelele. Ngikhuluma ngalabo abazo-ordainwa namhlanje. Ngicela ukuthi niphelele bantu baba. Hallelujah. Amen. Lo moya ukuthi umama naka yenkonzelo omunye usale emuva. Ngifuna namhlanje ngifuna ukuchitha lo moya. Umoya omubi kaSathane. Ngiyangizwa kahle. Umoya ongaphelele. Always nama-excuse nawusi. Mina always ngibonela ngihamba ngene. Bazali ngingahamba ngesikhathi eside ngingathatha ngonkosikazi. Nangizwa kahle. Abangishaya bazalwane. Nebangena khona bangishaya bazalwane. Nebangena khona bangishaya. Nebangena khona bangishaya.
Angazi ngizothina. Ngena khona bebamshaya. Bathi manje namhlanje uphuma nomfazi ngabani. Ngabe namhlanje umntwana ngabani uhamba. Angazi ngizothina. Ayizwa. Mhlawumbe bosimama. Angizwa bazali ngizobizwa kahle bathanda. Mama makala sifuna abantu abaphelele, the complete man. Yes. Wabafika isikhathi labamfuna khona. Bathi bafuna ukushisa intende egroundini. Ngiyakuzwa bathanda. Babuza indaba ukuthi why angathathi. So ke isikhathi eside why angathathi. And assignment isiyona ya. Bathi abanye bathi udle mhlambini ngaba ngathathi. Udle labantu abakhe. Angazi ngizwa bathanda. Abafundisi bamelana nabo ukuthi intende kumele balungise balifilize balishise ngizwa bazama. Ngizwa bathanda. Angangena empini ngisazongena empini. Nkosi. Sikhuluma ngesikwazi. Sifakaza ngesiponi. Yes. Ngithi kwabiza ukuthi select amadoda awu. Ayisikhombisa. Azokwenza. Anodumo oluhle. Akhona umoya nokuhlakanipha. Baba, lamadoda kanjani? Anodumo oluhle. Amagama history yabo irayidi yafundela. Isizwe yabo irayidi yafundela. Nawe uthathe mambaloyi isizwe yakhe ayibona ukuthi yafundela. Uright ukuthi angahayela umuntu onjengalo afake esikhundleni asebenze aseve uJehova. Hallelujah. Akwani mdodo strike ithathu njenganoma 1. Kodwa kufuneka amadoda nami anodumo oluhle. Ukuze bazoseva ubani uJehova. Hallelujah. Funda kwahle. Esingawamisana lowo msebenzi. Kepha thina sizaqinisela ekukhulekeni. Bambani basaba. Amagama iconfusion endika Jehova akumelanga ibe khona. Kunabantu bomba ngafaka emangweni. Bese abantu bezwi bababhezi. Bahlaliswe. Nangizobathela. Lithi lapha namhlanje mfundisi kunabantu abaselectayo. Kunabantu ozoba ordained. Amagama abantu ozoba ordained abantu ababukile ukuthi they can serve. Hallelujah. Amen. Bangaserva endlini kaJehova. Ngoba sifuna abantu abazoserva endlini kaJehova. Hallelujah. Sifuna abantu abazoyikalela into kaJehova. Abazothi noma kushisa bayihlalele, noma lina noma nani bayihlalele. Hallelujah. Nangichaza lo mama ikayenza. Wayithi noma imvula ina noma ini yenzani athi mina ngiyenkonzweni. Ngambheka kahle ngathi Mosi, my God, this is the right way. Baba kafuna ukuthi into wanguza into ebathi izulu nalina akusetshenzwa kiyo emsebenzini. Bathi kuyasetshenzwa. Bathi manje wayina kufuze siyendlini kaNkulunkulu sifika ngezini. That's why ngithi mina uyalalela uJehova kwesinye isikhathi enebese ukukholwa wethu. Yena uyalalela. Hallelujah. Ngeke ngasi. These 7 men chosen to serve. 7 men chosen to serve. Labantu bazokhethwa namhlanje bazomserva uNkulunkulu. Mfundisi bazoserva uNkulunkulu noma bona ukuthi umbono wakho ngathi uyabheka. Kodwa mina ngiyazi ukuthi wakho umbono ngekubheka. Anizwe. Lalela ndawo ngitshela basala. Uyabona isikhathi ubona ngathi umfundisi uyabheka. Wena umaskensi sonke. Umenjani wena? Wena umaskensi sonke. Manje ubona ngathi umfundisi umbona wakhe umaskensi. Kanti nguwo umaskensi. Kahle ukuthi umvuso uhlaliseke kahle uzibone kahle le. Once wazana ibandleni la sekakhethile umfundisi ukuthi uzoserve. Once wazana wabona ukuthi umbono kamfundisi ngathi uyabheka nyana. Yena ngizobathandela. Wazi ukuthi sekuqala ukulahlekelwa ngoba. Noma uyibiza le committee uthi umfundisi angimuzi ufuna ukutshela ukuthi kulahlekelwa wena.
Ucedile. Ngelila uJesu. Uthola enye indoda. Impungu. Ufika kiyo. Umthanda Jesu. Uyamdosa ukhiphela ngaphandle. Umsusa kwesifuba sabantu. Umusa ngaphandle. Nangizwa sabantu. Ngikhuluma ngabantu abazokudinga. Ngikhuluma ngabantu abazoserva umsebenzi kaNkulunkulu ngemali. Nangizwa bathandekayo. Angikhulumi nabantu abazomelana nomfundisi. Ngithembile nekona azomelana nomfundisi wazi ukuthi wena kahle kade uskenswe. Foundation yakho itshekile. Ngizolungisa yona manje. uJesu nakafika ukhafela manje pasi. Ubeka isandla. Uthi uyabona. Uthi ngiyabona mara ngiboni kahle. Uthi ngiyabona mara angiboni kahle. Nangizwa sabantu. Uthi ubonani uthi ngibona ihlahla kwangathi abantu ziyavilisa. Nangizwa sabantu. Abamagama bekanga amaphele. It was not a man enough to serve in the Lord. Mfundisi, umuntu wathi ubona ihlahla akaboni kahle. uJesu yamphinda yamthinta futhi kwesibili. Uthi ubonani? Uthi ngibona kahle manje. Ngibona bani? Akasaboni ihlahla sekabona bani? Ngamagama lesikhathi mfundisi, ngalesikhathi abona impungu, abona ihlahla. Bekulula kuye ukuthi athathe iselfie. Ayokapa ihlahla. Angizo, bekulula kuye ukuthi athathe iselfie. Angelele impungu, ngoba yena abona abantu. Ubona yini? Impungu. Ubona ihlahla. Umuntu ongabonanga kahle unenkinga ngoba kasi complete. Ngelele ibandla lokubese likhona ibandla angenele aligenge lonke nangizwa bathandekayo ngoba mana umoya kaJehova umoya wokuserve. Nawe abuyele emuva sesinomthanda nomamasini. Nawe abuyele emuva kwelizwe lingaphezulu. Verse number Fulela number le. number 4. Ngizokushela. Verse number 3. Funani ke phakathi kwenu bazalwane amadoda ayisikhombisa. Yeah. Anodumo oluhle. Hey. Agcwele umoya nokuhlakanipha. Ngiyayithanda. Agcwele umoya nokuhlakanipha. Sina amadoda agcwele ini? Umoya nokuhlakanipha. Asifani sifuna abantu nje. Kodwa sina amadoda agcwele ini? Umoya nokuhlakanipha. Hallelujah. Ngitsho masinyana Isaiah chapter 11. Ngicethile. Funa amadoda agcwele ini? Umoya nokuhlakanipha. Iya masinyana. Isaiah chapter 11. Yes. Noma ngicela kuwani right. Funde sami mina. Bonke abazokodena namhlanje. Ngifuna bezwe kahle. Ukuthi ipulpit asiyokudlala. Ipulpit akusindawo nje yokudlala. Ipulpit asila udosa khona ama scams. Nawubona amazwana osibani sokugijimela epulpit. Nangizwa bathandeka. Ipulpit indawo kaJehova. La sizidlala khona la uhalalela khona into zakhe. Wadlala into zakhe kuJehova. Hallelujah. Funda mntana msamo. Isaiah chapter 11 verse 1. Yes. Kuyakuvela ihlumela esiqiniso Jese. Hey. Kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. Lalela bathandeka. Ngamanye amagama. Legatsha elizophuma ayibandeni zikaJesu. Nangizwa bathandeka. Kunamagatsha aphuma ayibandeni zikaJesu. Amen. Angazenziswa iba. Umfundisi angaordena abantu angaphuma ngakuye. Angabazwana kuye. Ukuthi lezindaba zokuya yini. Angaordena umntana uma wena ungaphumi kuye. Angabuzwa ukuthi lento ayifuna. Yeah. Yo, okay. Jesus. Hey. Bengathi kuwe ngalo usaphenduka manje. Hey, Jesus.
ngoba phambili kuyokwenziwa emthini wonke. Funa mntanami, ngiyaqeda ngiqedile nje, funa. Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe. Ayi, Umoya wokuhlakanipha. ayi, baba, umoya kaJehova uzohlala phezu kwenu. Labanye abamodeni uzohlala phezu kwenu ngoba lo moya ubuyelekile uzohlala phezu kwenu. Umoya wenu mntanami, Umoya wokuhlakanipha. umoya wokuhlakanipha. Nowokuqonda. Nowenzani? Nowokuqonda. Nokuqonda. Umoya wokuhlakanipha nomoya wokuqonda. Umoya wamasu nowamandla. Umoya uthatha izinto usibeke countdown. Uthi ubona umuntu uphakeme kodwa umthatha umeke phansi. Umoya wokuhlakanipha nokuqonda amasu. Hayi wokuhlikisa izinto zikaJehova. Thola into sesikhona bese ube mhlaba uhlikisa izinto zikaNkulunkulu. Umoya wokwazi nowokumesaba uJehova. Hayibo. Bonke abantu abazokodena namhlanje kudinga kube babe nabantu abazoba nomoya wokumesaba uNkulunkulu. Nangeke umesabe uNkulunkulu, angeke uyisabe lento kaJehova. Fundisa into. Jesus.